Usegcine seyitholile imali yakhe uKhuzani ngubingelele bongamukele kule makhaya Esimanzonzo. Esimanzonzo umsakazo wakho ezulu ogxila kakhulu endaweni zamaskandi. Isikhathi masikanje ngikudose udaba lokuthi uKhuzani ngempela usebenga kakhulu abantu abathe bathatha phezulu isicelo sakhe. Khuzani uzokhumbula ngempela ukuthi uke wabikela abantu asho ngempela ukuthi imali yakhe kwakumele ayithole yeKhuzani bo okuyi reality show kade idlala lapha ku-SABC1. Useshila ukuthi engaqinisekisa etshena abantu ngempela ukuthi le mali lekade ecela abantu bemlekelele kuyo ukuthi ayifune usegcine seyitholile. Ulegend wakaManqele okuyena ngempela kade eshutha le reality show kade esenakho ugoloza nemali yaKhuzani ngokusho kwaKhuzani. Uyasho ngempela ukuthi uba abantu abasithathela ngaphezulu lolu daba ngabe imali yakhe akayitholanga. Uyasho ngempela ukuthi kahle kahle siyasho nezulu ukuthi engakhali ifela embelekweni. Yasethi uyabonga kakhulu asethi le mali le akayitholile njengoba ethola isamba se-250,000 uthi ingxenye yayo uzoyiphula ehambe eyokwazi ukuthi enikelele kulabantu abakhahlamezwa zikhukhula kaZonatali. Kuzokhumbula ngempela ukuthi enyangeni ezendlule abantu abaningi kakhulu eThekwini bakhahlamezwa izona imvula ehambisana nezikhukhula. Ushilo ngempela ukuthi le mali le uzoyisa khona enye ingxenye yayo. Abantu abaningi ngempela ke babe sebebongela uKhuzani baphinda babonga yena umfana Manqele ukuthi uma abantu bempela bemgxanga iqiniso zokuphuma ekwazi ukuthi igcine ekhokhelele lo mculi imali yakhe ye-reality show. Mbukele emakhaya izona indaba engithengaphatha zona isikhathi samanje emini. Ake hlangane futhi i-comment section. Siyabonga.